Lethu Nyazi Lwezulu. Loguqile maNazaretha, inkosazane uThabile ngakwaDlamini eRichmond ePhaphamani Tempeni. Nginovalo, ngiyesaba. Kodwa ngiyacela uNkulunkulu wasephakameni uNyazi Lwezulu ukuba lungiphe amazwi engizowakhuluma. Luphilisa abantwana balo.